Ziyakhala manje. Ziyakhala. Look at this. Kulezi insuku ayikho into engidina njenge-influencer. If you want to become an influencer, Stop. Ningayifisi impilo yama-influencers cause imost yabo basebenzisa ikhofanozi ukuze bezokwazi ukuphila, basebenzisa imdzithi yabo. Hayibo. Athi umuntu ufuna intombi esidudla, ucabanga ukuthi leyo ntombi esidudla izibe isidudla nje ibifida ukuba. Angaze nguzweke lokho. Ngeke abantu bama-iPhone anilikhulume iqiniso. Ziyakhala manje. Yo guys, ngicela ukuconfessa. Musana ukuchaza. mina guys ngicela nilibeke eceleni legama lobu-influencer. Ngo-90% wezinto engisuke ngibona ngiyigqokile noma ngiyiphethe ngisuke ngikhokhile. I bring evidence. Listen properly. Ngawuziba uNdlovukazi. Ngawuziba umuntu omuhle. Awuke uzama how much? Jesu. Lo muntu lento ayikhuluma yangizwa. Let me repeat this. Nizozwa kahle. Ngawuziba uNdlovukazi. Ngawuziba umuntu omuhle. Awuke uzama how much? As long as umuntu imfakela imali lonto. Ningcono ninabafowethu nifuna imali emhlabeni, mina ngifunela nje ingquza kuphela. Boma ngathola nje ingquza ngabe kuphelile. Ngifuna ingane akafuni, ngifuna uskuni akafuni. I told you. No one here is safe. Tango.